Anginibingelele nonke ezingane zakwethu, ngibingelela belapha bendabuko konke la sicobelana khona ngolwazi la kumsamo encounters. Ngiye ngenza isiqiniseko ukuthi siyacobelelana. Hayi ngoba ngihlakaniphile, hayi ngoba ngazi kangcono, kodwa siyacobelelana. Yini na? Ngiye ngihlushwe yilento yokuthi izinto eziningi zifunda esigodlweni. Izinto eziningi zifunda ngabantu abeza kumina ngihamba kumbe endaweni la ngisuke ngikhona ukuthi Baba Mkhize la kwenzakalani la kuhamba kanjani. Kukhona into engicela ukuthi ke siyibheke namhlanje. Uyazi kukhona abantu abathwasile kodwa kwenzeki lutho. Kukhona abantu abathwasile basebenze uvaleke umsebenzi. Okwesithathu abathwasile njengomkhize ugeleza umsebenzi. Into ehluphayo kulabo abantu njengomkhize kogeleza umsebenzi bese kuthiwani hayi uthwele. Futhi leli gama lidume kakhulu eKwaZulu Natal, hayi uthwele. Na inkinga la ikhona. Ake ngibeke ukuthi mhlawumbe mawuthwasile indaba iqalaphi. Ake ngikhulume ngokuthwasa. Okokuqala ukugula yebo ngisho ukuthwasa. Ukonde emzimbeni ngaba impawu zokuthwasa. Kodwa kufanele futhi kube nezinkulumo. Kufanele kuhambisane nezinkulumo. Kufika umuntu emlambo omunye uyagula, lo muntu ogulayo ufuna ngithola amaphupha akhe. Ngithi wena ukuthwasa. Nakhona emaphusheni ukuthwasa nje uthwasisa ubani? Umkhize noma ila uboniswa khona. Noma uhlala ungena phansi zibeni emaphusheni bazi bakutshela bathi usuphothulile kanti unenkani wena. Okunye bakutshela ukuthi kahle hle wena nanku umsebenzi. Ugijime wena uthi hayi mina ngifuna ukwenza okomthandazo, ngifuna kube isithunywa. Ngifuna ukusebenza ngamanzi. Kusho wena mzimba wakho, kodwa lo ongenile akukho lapha. Uhambe futhi uyegobela, omunye uzothi asikushintshe. Athi Mkhize, ungazalwa ni umnyama phuqe. Kusasa uvuka umpofu. Ungazalwa ni umpofu, kusasa usumnyama. Ezi izinto ake sizibonge logic bakini. Ake asoke sizibuke ngeso lasesikoleni. Ezinye nje izinto. Ngeso lokufunda. Lento lini njani? Kwenzakala zibuze ngezinto ingenza kanjani leyo nto. Manje ke bese kwakhona lokhu ke njase ngishilo ukuthi ukugula sewuyahamba yakumuntu. Umuntu ufika uthi hayi wena ufuna udla igobongo uthwase wena. Hayi kulungile it's a giving. Idla ke igobongo lelo. Engazi mina kodwa ngikhula igobongo umuntu wensizwa nje akuwona umuntu okuthwasa. Umuntu okuthwasa ukhamba yinkamba umndingi nomndawo nomnondo. Nakhona ezidlwa ngendlela yakhona. Hayi noma kanjani. Right? Asidlule lapha ngikho lapha. Kodwa engikona ukuthi ke usiyafika naku kimina uyagula kunokuthi ngikuphenyele kabanzi ngijule ugula nje ngobani. Uphupha amabhayi nje ngobani, uphupha amashoba nje ngobani, uphupha ubuhlali nje ngobani. Fana mina ngidile naleso simo oza naso, hayi esizoqanjwa yimina. Yila ke sewuthwasa ke, yila sewunikwa impande, yila ungasatshela ukuthi ungene ubani. Kuloko kuthwasa ke ila ke manje inkinga enkulu sokuzokwenzakalani ke manje ke nansi indaba la ikhona. Yila uyophuma uphothulwe ukhokhe imali o80,000 uphume ubisidindi sanguna phakade. Ngoba namhlanje akasekho umuntu ongasathwasiswa. Wonke umuntu uyathwasa namhlanje. Kodwa ekuthwaseni kwakhe awutshelwa ukuthi impandeni le ubani umnikazi ekhwama bunyanga buni lobu ungene ubani lana lo mnyanga buqhamuka. Awutshelwa konke lokho. Kodwa thwasa. Emlambo omunye cishe mhlambe kubantu abayibafike ngosuku. Kulabantu abasubefikile. Angeke ngishishe isibalo obiyibala zifani. Kodwa kulabo bantu ngiyagaranta u10 wabo uthi ungena ukuthi Baba Mkhize ngathwasa. Ngithi nanti ithambo akukho. Hamlahle yonke lento. Nanso ke inkinga yokuqala abantu benkosi. Le yokuthwasa kungafanele. Ake mhlambe ke ngithi uphupha amabhayi. Uphupha amajazi. Bathi uthi umnikazi walo msebenzi hamba ungithungela amajazi wabeke lapha.
hamba ungithengele lamabhayi wabeke lapha yana, hamba ungitholele ishobo ulibeke lapha. Prepare like uzofaka ingane esikoleni unyaka uqala, uthenga amapeni, uthenga ama-exercise books, uthenga yonke into. Not ukuthi manje sokufanele kuthiwe ukuthi lokho kusho ukuthi ithwasa uphupha ugida. Yebo, wena ngamanye amazwi umuntu ogidayo, kohamba kuthiwe gida, kodwa usungena kumkhizi uthi uphupha ugida. Akushiyo ukuthi umkhizi akugidise, akushiyo ukuthi igidiswa umkhizi, akushiyo ukuthi gida kwamkhizi emlambo omunye. Cha, asingaziqambeli abantu benkosi. Uhambeke manje uphupha ungene ezibeni esibusuku, wenza yonke into, bakuthwasisa abadala yonke into, uyabuza kumkhize, ngiqale phansi mina ngikuthwasise. Ayikho leyo nto, ngohlale ngiyiphika nje. Yilabantu bokuqala ke ofika uthwase kungenzeki lutho. Bese ngiza kwabesibili. Laba besibili uyathwasa impela, akuthwasise kahle ugobela, akuthwase kahle futhi. Indaba ilahlwa uwena. Hayike iyona ke lesemlambo omunye ebenkulu kakhulu impela. Cishe wonke amathwasa asemlambo omunye abephupha. Elingathi belingaphuphi litshelwe lenze likuphuphile ngabe linamanga. Kodwa athi umuntu esephothulile sehambile athathe konke la kube kuphupha alahle lapha ya. Abetshelwe ithongo lakhe. Umuntu atshela zatshela nokuthi umkhize uyomnika inkomo ehamba ngezinyawo hayi imali, uyomnikeza imali engaka okuyinkomo. Enze njalo, uyophothulwa kanje, wenze njalo. Niningi igodlo kwenzeka lokho, uthi ungaphuma wena wenze okwakho. Nazi izinto ezishaya abantu abaningi ezinhlanu. Uthi sewuphothulile, ugijime ulinde ukuthi uzosebenza. Bathi abantu, uyosebenza nini? Hayi wadlala ngami ubani? Usihamba kusiyothwasa kwindawo. Okwesibili, lo yothwasa kwindawo utheni kuwena? Wadlala ngawo ubani? Okwesibili, wadlala ngawo usubani bani njena wozithwase kumina. Okwesithathu, okukushaya kakhulu ungqimphotho yiloko ukuthi ke manje nobabili nogobela lakho seniyazi nihlakaniphile. Sokuthwasa nina manje, akusathwasa ithongo, akusathwasa idlozi elithunywe yithongo, sokuthwasa nina. Bana into ehlekisayo, isikhathi esiningi thwasa abantu, akuthwasi lo muntu okulo muntu. Bese ukuthi okwesine, la inkinga ifika ivele khona, yiloko ukuthi manje uhamba uxoxa. Hayi ake siye ngala, hayi ake siye ngala. Ngoba ufuna lento ongayazi. Uyazi bajwayela abantu ukuthi njengoba wathwasa indaba, hayi ngangifuna kulunga into zami. Zakho ubani wena? Uphethwe wena. Uthwasa ngoba lo muntu khona afuna ukuyiletha. Futhi awuthwaseli ukuthi uyolapha abantu, futhi awuthwaseli ukuthi uyokube nesigodlo, khona ukuthwasa nje, which is a transformation. Okwesihlanu nokugcina, okushaya abantu abaningi yiloko kukhuluma, pepeza. Ukukhuluma kakhulu, ukugxeka. Uyabona le nto? Uzishaya uzilimaze wena. Lo muntu oqala nalo muntu wesibili, abantu abaningi, abantu benkosi, umsebenzi ofika wenzeke ubese uvuleka wenze kube ubhememe, uzilimaza wena ngobuxoki nenzondo nemithe emibi oyiphathayo esigodlweni sakho. Uyazini angaze ngimuzwe bambalo omakhosi abancoma omunye. Bambalo. Futhi abavuthiwe. Iningi legxeka yini kwashwacima vutha manje. Futhi bakhona i-social media njena o-Facebook, hayi ke shiya ke. Okusibuyisela kuleya video engeke ngayikhuluma kuyona ukuthi bakwethu inkolo lena. Bese kiza kulabo okugcina ke abasebenza nje kahle. Yini? Ukuhlonipha the basic fundamental principles. Ukuyitshela ukuthi angazi. Ukuyitshela ukuthi angilutho. Ukuyitshela ukuthi bakhona abaziya bangaphambi kwami. Ukuyitshela ukuthi ngiphethwe. Ukuyitshela ukuthi ngiyohlala ngilalela. Omakhosi abaphumelele namhlanje ngicela ukugcizelela. Omakhosi abaphethe into ezinhlanu. Angazi lutho. Okwesibili, akuwona wami umsebenzi. Okwesithathu ngiziphethe ngiphethwe. Okwesina ngifunde kulabo asebehambe phambili. Webantu benkosi, isiZulu asona isilima sithi indlela ibuzwa kwabaphambili, funda kubona. Okwesihlanu nokugcina, zehlise, zithobe, iba ingane yasedlozini. Mawuthi phaphatha gogo sabantwana bedlozi, say it in the real sense. Musu kusho ngoba uimpress, uyophumelela ngalokho. Ngima lapho, ngiyabonga.